okuyibo nguqobo mabakufune. Ngokwenza kanjalo nakho kuyobafuna kubathole okuyibo nguqobo mabakufune. Ngokuthobeka kwabo kukho mabamukeleke. Ngokwemisebenzi yezabo izandla babusiseke emalangeni. Sabunjwa sonke lapha sabamunye. Omunye nomunye enguye singuye ngiyimi nginguwe singuye. Siyiphupho labadala abakithi. Singufakazi nesizukulwane esaphila esikhathini singumphumela wobuciko kamenzi umenzi enguye kuye ngiyimi nginguwe singuye. Siyimvelo yokuqala eyavela. Iziphiwo namakhono kwabekwa kithi. Siyithi sikithi. Ukuze siphile lapha nokuzungeza kwenyanga. Sizalwe nakamusha lapha